Yebo. Uchaza ukuthini yebo ma? Yebo. Ngakhuluma nayo uphetheni. Ngathatha isikweletu sakhe bese ngimkoleta sona kuleyo mali yakho yomholo. Ma ungayenza kanjani lento kumina? Yini engayenza kuwena ukuthi ungiphathe ngale ndlela ma? Suka wena, yokukudedema la. Yini ongayenza mangune yani. Sibongile. Akuyona yonke into engawe. Ngakwenzela into enhle. Yona ndlela ongibonga ngayo le. Ayikho into enhle wangenzela yona ma. Isebenza nje la ngabe ngise-university. Wena ubani wethu uya e-university wena? Yengeke yenzeke leyo nto. Ungcono no uvelephi uthola umshado washada uthola indoda emthandayo nani wena? Mina ngabe uyangibonga ngomusa engakwenzela wona. Ngakutholela umsebenzi. Wena ngabe ugijimisana nezinja le exhopho nibanga idust. Ukube kuthuba bazange zakhule ngaba ngikho la ma. Ngibona ngathi sekuyisikhathi usalazi iqiniso. Yazi yini Sibo? Ngiyazi angisoze ngaba unyoko. Kodwa khona into ongayazi, ubaba wakho ayaziyo kahle. Umfazi onjengami akulungile ukuthi umthole. Kanti ubaba wakho uzolahlekelwa yimina. Ngawe. Okay, ladies, ngicela siphile sikhumbuzaneni. Sis Mavis, wenza i-breakfast, lunch, ne-dinner, wenza ne-laundry. Bese kuthi uNeli noSibongile bazokwenza i-general cleaning, bashintshilene namakhethini. Imake ngabe lokho kusho ukuthi angizihlanganisi nendaba yamakhethini ngoba lokho ngaba umsebenzi omningi kakhulu for mina. No, bazokwenza labo wabili. Amen. Sibongile. Ungilale? Yebo, sesisha marketing. Wena noNeli nizokwenza lo msebenzi. Yeah. Ngisayeqala ukwasha marketing. Okay. Ngizokonfirma lokho nomem. Thuli? Yes, sis Nomfundo. Une-special task sakho. Umem une-visitor lakhe eliphuma phesheya. Oh. So bazohamba kwispa emini bacela ukuthi bagadele inja ye-visitor. Inja enjani legadwayo? Uzobona Mfunda. Ja. Wema man. Organic, gluten-free dog biscuit. Oh. Aroma therapy. Messages. Oh, massages. Meditation section. Session. Ayibo lenja iphila ngcono kunami niyasi. Ishukwindi. Sokusebenzisa ngicela uyibuke kanje lento. At least lenje ayidingi lokuyiphetha uyishushuzela uyiqabula uyibele semhlanje. No, inani ezoyidinga kuphela. Cha, sis Nomfundo. Mina mhla ngifika la ekhaya ngizocela umsebenzi angizange ngithi ngicela ukugada izinja. Futhi mhla ngisayina angikaze ngisayinela ukugada inja mina. Ngifuna ukukhuluma naye. It is long overdue. Ayibo, mathula isisu. Ukukhuluma naye njengamanje. Wemathula Njengamanje.